Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. iNetflix isimemezele ukuthi izokhipha i-documentary ekhuluma ngokubulawa kukaSenzo Meyiwa. uSenzo Meyiwa, owayengu-goalkeeper weqembu le-Orlando Pirates, wabulawa ngo-2014 esemzini womculi uKelly Khumalo ose-Vosloorus. iNetflix imemezele lezi ndaba ezinkundleni zayo zokuxhumana lapho iveze khona ukuthi le documentary izophuma ngomhla ka-7 April. Kuzokhumbuleka ukuthi kuze kube manje ubengakaze atholakale umuntu okuyena owabulala uSenzo Meyiwa. Ngonyaka ka-2014, ngemuva kokudutshulwa kwaSenzo Meyiwa, kunomlisa owathathwa ngamaphoyisa ambopha bemsola ngokuthi uyena odubule uSenzo. Kodwa ngemuva kwezinsukwana babe sebemdedela lo mlisa. Lo mlisa onguZanokuhle Mbatha usanda kuveza ukuthi kuze kube manje ubengakaze asithole isinxephezelo sakhe kuhulumeni ngemuva kokuboshelwa into angayenzanga. uZanokuhle Mbatha uthi kusukela ngo-2014 egqiqa ezinkantolo efuna isinxephezelo sakhe njengoba wayengumsolwa ekubulaweni kukaSenzo Meyiwa. Ngemuva kokudedela kukaZanokuhle Mbatha, amaphoyisa abesehluleka ukuthola umuntu okuyena owabulala uSenzo Meyiwa. Ngonyaka ka-2020, uBhekicele ubesephumela obala ukuthi kunabasolwa abahlanu asebeboshiwe ngokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Kodwa labasolwa bathi mabefika enkantolo bafike bayiphikisa lento, bathi bona ngonyaka ka-2014 okwenzeka ngawo lesigameko babeboshiwe besejele. Ngemva kokuthi iNetflix ifake le trailer, kube nemibono eminingi ibivela kubantu baseNingizimu Afrika. Abantu abaningi bathi kungani kungabuzwa uKelly Khumalo noma wakhe nosisi wakhe uZandi okwakuyibona babekhona ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko. Bakhala ngokuthi amaphoyisa ayahluleka ukwenza umsebenzi wawo noma kukhona umuntu ovikelwayo. Abanye babuza ukuthi sikuphi isidingo sokwenziwa kwale documentary njengoba leli cala lingakasolvwa. Abanye bafise ukuthi le documentary ingamkhipha umuntu okuyena yena ungqondongqondo ekubulaweni kukaSenzo Meyiwa, kungagcina ngokubuzwa imibuzo nje kuphela. Mbukeli, singathanda ukuzwa okwakho ukuphawula mayelana nalolu daba. Sicela ukuthi ushiye i-comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.